Ngiyabingelela abantwana benkosi enkulu ngithi Mpumalanga. Amen. Kozo isabatha semini soyiphathelwa umbangela uMbokodo wakhona lapha ekhaya inkosi imbusise. Umthandazo wesabatha emini yesabatha mayibenhle ubangcwele. Mawaniso mathukotha. Nkosi yamakhosi. Ngicela umshumayeli umthimkhulu angelekelele ngomthandazo. Nkosi yamakhosi kunendawo enguqe kuyo ngiyaye ngizobaba bethi bayizingane encane. Kanti ngabe yithina esithi singabantwana abancane. Kuyashisa kule ndawo. Ngicela nami amazwi avela kuwe ngizoba wapha abantwana bakho. Ngoba mina ngingenawo amazwi. Lapho ngone khona ushayeke wena baba uphosise ungiyisele futhi endlini yakho. Ngizocela nami ukukhonga ngengoma 51. Bafundi beBhayibheli ningivulele incwadi kaHezekiel 20 verse 19. Inkosi izanu
amaNazaretha ukubambeka kwenu okuhlangene. Amen. Ithi le ngoma inkosi iza nokusa ebusweni bomhlaba. Izosusa ubumnyama ekade bukhona ebusweni bomhlaba. Kube mnyama ekuhambeni kwenkosi uThixo. Lwavela uthi uNyazi Lwezulu lwabususa lobu bumnyama. Amen. Siduma siyachichima sijabulile siyathokoza ngenkosi yethu esesihlalweni uNyazi Lwezulu. Amen. Awuzukuzithinta uma sikhonza yona ngoba sikhonza uNkulunkulu uqobo lwakhe. Amen. Amen. Ezekiel 20 verse 19. Mina nginguJehova uThixo wenu. Mina nginguJehova uThixo wenu. Hambani emthethweni yami. Hambani ke maNazaretha emthethweni yami. Nilalele kuzo zonke Bese izahlulelo. nilalela kuzo zonke izahlulelo zami. Nizenze. Nenze abengcwele amasabatha. Bese niwenza abengcwele lawa masabatha ami. Kothi abe umboniso phakathi kwami. Ngoba lawa masabatha ayisibonakaliso phakathi kukaJehova ohleziyo ezulwini nathi bantu esihleziyo emhlabeni ukuthi wehlile ke yena ezulwini siyombona ngesabatha. Ukuze nazi ukuba nginguJehova. Ukuze ke sazi ukuba nguJehova ondahlukanisayo. Ngiyabonga. Deuteronomy 17 verse 18. Hambani emthethweni yami. Nigcine izahlulelo zami nezimiso zami. Bese niwenza bengcwele lawo masabatha ami nginguJehova. Ngoba lawo masabatha ayisibonakaliso phakathi kwami. Mina Jehova ohleziyo ezulwini nani bantu enhleziyo emhlabeni. Uyakuthi lapho ehlezi esihlalweni sakhe sobukhosi. Kuyakuthi lapho uNyazi Lwezulu lwehlile ezulwini lwahlala esihlalweni salo sobukhosi. Alobe incwadi yalomthetho. Uyabe sesilobela umthetho encwadini. Umthetho njengophambi Wawukhona lo mthetho naseBhayibhelini ukhona. Uyakuthi ibe kuye ayifunde. Iyawuba kuye le ncwadi ayifunde zonke insuku zokuphila kwakhe. Ngiyabonga. Nawu lo mthetho siwuphethe. Masilala sifunda lo mthetho. Masivuka sifunda lo mthetho. Masisesabasingene sabatheni manje sifunda lo mthetho. Wehlile uhleze esihlalweni sakhe sinye lesi sihlalo azimbili uNyazi Lwezulu kwaphela. Amen. Levi 13 verse 40. Hambani emthethweni yami. Nigcine izahlulelo zami nezimiso zami. Bese niwenza bengcwele lawo masabatha ami nginguJehova. Kodwa beyisibonakaliso phakathi kwami mina Jehova ohleziyo ezulwini nani bantu enhleziyo emhlabeni. Nxa umuntu ephucukile ekhanda. Nxa umuntu ephucukile ekhanda Uyibani. enempandla lo muntu. Uhlambulukile. Uhlambulukile lo muntu. Ngiyabonga. Amen. Amen. Phela impandla uyabona uma kuthi 1 + 2 kwenza u13. Ngizinwa ikhanda. Manje inwa ikhanda uqothukile wena. Imenzi leyo. Laba abantu abanezimpandla bagcwele imenzi lapha emakhanda abo. Asobahlonipha. Sifundisa izingane zethu ziyazi imenzi nescience. Basuke bephethukiye ngokungena wonke lama companies. Amen. Exodus 31 verse 13. Exodus 31 verse 13. Hambani emthethweni yami. Nigcine izahlulelo zami nezimiso zami. Bese niwenza bengcwele lawo masabatha ami nginguJehova.
ngoba lawa masabatha isibonakaliso phakathi kwami mina Jehova ohleziyo ezulwini nani bantu enhliziyo emhlabeni. Yisho kwabakwa-Israyeli uthi, Yisho kunasi isizwe esimnyama esihlezi eAfrika uthi, anogcina amasabatha ami impela. bantu abamnyama anogcina amasabatha kaThixo impela. Kuyisibonakaliso phakathi kwami nani. Lawa masabatha isibonakaliso phakathi kukaThixo sehlezi ezulwini nathi bantu esihlezi emhlabeni. Ezizukulwaneni zenu. Kuzo zonke izizukulwane zethu Ukuba nazi kuzeke sazi phela ukuthi nginguJehova onahlukanisayo. anogcina isabatha. Ngakho nogcina isabatha. Lingcwele Leli sabatha kini. lowe Ozodumaza umthetho wesabatha. Akafe impela lowo muntu. Ozosebenza umsebenzi ngalolu suku. Womunye kwabakubo. Kuyosetshenzwa insuku eziyisithupha kuphela. Kepha ngosuku lwesikhombisa kukhona isabatha lokuphumula. Lingcwele leli sabatha kuJehova. Ozosebenza umsebenzi ngalolu suku lwesabatha. Akafe impela lowo muntu. Ngakho ba-Afrika amahle gcinana amasabatha kaThixo. Bese sibheka leli sabatha lingapheli. Libe isivumelwano esiphakade ngiyabona. Kodwa phakade sesafika yini? Ungakabhubhi umhlaba isabatha lokulikhona. Amen. Nehemiya 10 verse 31. Hambani emthethweni yami. Nigcine izahlulelo zami nezimiso zami. Bese niwenza bengcwele lawa masabatha nginguJehova. Ngoba lawa masabatha isibonakaliso phakathi kwami mina Jehova ohleziyo ezulwini nani bantu enhliziyo emhlabeni. Verse 31. Nehemiya 10. Simenyiwe Jina sonke benibona ningaka njena ababona ibhizinisi beletha impahla nento ezithile bezohweba bezothengisa ngazo kini ngamasabatha befuna ukuthengisa ngakho bezothengisa ngakho ukuba singakuthengi asinalokuthi sikuthenge ukudla kwabo nangosuku oluyinto nangalolu suku lwesabatha ngiyabona akuthengwa ngesabatha futhi akuthengiswa ngesabatha asiyeni kwelisha lapha emasontweni bathi isabatha livuna iTestament elidala livuna uShembe elidala liyamlahla uShembe Marko 2 verse 27 hambani emthethweni yami nigcine izahlulelo zami nezimiso zami
bese nwenza bengcwele lawa masabatha ami nginguJehova. Ngoba lawa masabatha ayisibonakaliso phakathi kwaNkulunkulu ohlezi ezulwini nathi bantu esihlezi emhlabeni. Wathi kubo isabatha labenzelwa abantu. Isabatha labenzelwa abantu. Abantu abenzelwanga isabatha. Njalo ke indodana yomuntu iyinkosi yalo leli sabatha ngiyabonga. I'm sure simzwile Swazini. U-instructor inkosazana ethile ukuthi yenza umsebenzi othile ngesabatha. Iyamkhumbuza inkosazana itawu baba phela isabatha namuhla. Uthi kanti isabatha lelaba. Uyinkosi yalo leli sabatha. Uyishayela umthetho leli sabatha. Ungalishayela umthetho wena ngoba wena inkosi yesabatha. Leli shethe ngiligqokile. Lenzelwe mina ukuba ngilapha esitolo ngiyolithenga. Iligqoke. Alizukusuka leli shethi lapha esitolo. Lize kimina lizongithenga lingqoke. Njalo ke leli sabatha lenzelwe mina nawe ukuba siligcine. Kodwa alizukusuka leli sabatha lapho likhona lizogcina mina. Johane 6. Johane 6 5 verse 16. Johane 5 verse 16. Hambani emthethweni yami. Nigcine izahlulelo zami nezimiso zami. Bese nwenza bengcwele lawa masabatha ami nginguJehova. Yeah. Ngalokho abaJuda bamhlupha uJesu. Ngalokho abaJuda bayihlupha kakhulu inkosi uJesu. Bafuna ukumbulala. Ngokuba wakwenza lokho. Ngoba waphilisa umuntu ngesabatha ngiyabonga. Babambelela befundisi bamabandla kuleli vesi. Bathi uNkulunkulu uyasebenza ngesabatha. NoJesu uyasebenza ngesabatha, nawo bayasebenza. Wayenza muphi umsebenzi? Johane 7 verse 19. Johane 7 verse 19. Umose kaninikanga yini umntiyabuza ingqokonqoko yasezulwini ithi kanti uMose kanikezanga into maJuda wakithi umthetho na? Bayavuma bathi yebo uMose wasinikeza umthetho. Kodwa akukho kini ogcina uthi phowani wagcina ngani lawo masabatha ami? Nifunelani ukungibulala? Senifunelani ke ukungibulala na? Abantu baphendula abantu bathi unedimoni wena. Abanamahloni batshela uNkulunkulu bathi unedimoni wena. Ubani ofuna ukubulala na? Ubani ophubelo bala wathi ufuna ukubulala na? uJesu waphendula wathi kubo ngenze umsebenzi munye. Aphinde futhi. uJesu waphendula wathi kubo ngenze umsebenzi munye. uthi uJesu niyamkala abantu lapha emabandleni akenzanga yonke lemisebenzi, wenza umsebenzi owodwa kwaphela, uphilisa abantu ngesabatha kwaphela. Nimangala nonke. Uphilisa umuntu athandazelwe ngesabatha sekuyanimangasa nonke. Umose waninika ukusoka. Umose waninikeza ukusoka. Angisho kwavela kuMose. Angisho ukusoka kwavela noMose. Kwavela kodwa wafika khona kwavela kobaba. Nisoka umuntu ngesabatha. Umuntu ngesabatha. Nizwisa abantu ubuhlungu ngamasabatha. Uma umuntu wamkela ukusoka ngesabatha. Manje umuntu amkela ukusoka ngesabatha. Kungaphulwa impela sekungaphulwa umthetho kaMose. Ningithukuthelela umuntu ngoba ngiphilise umuntu ngesabatha na ngiyabonga. Nawo kumsebenzi ovunyiwe ezulwini nasemhlabeni ngamasabatha. MasiPhumalanga sonke sogijima siye enkosini uNyazi Lwezulu siye kuphela. Amen. Simenyiwe Tina sonke Tina sonke
Kolose 2 verse 16. Hambane emthethweni yami nigcine izahlulelo zami nezimiso zami bese niwenza abengcwele lawo amasabatha ami nginguJehova. Abasekolose 2 verse 16. Ngakho akungabikho umuntu lapha emabandleni masihamba sishumayela balithanda leli vesi. Ngakho akungabikho umuntu onilahlayo ngokudla nangokuphuza nangesikhathi esimisiweyo sokudla nangezikhathi ezimisiweyo zokudla nangokuthwasa kwenyanga nangamasonto ngiyabonga. Ezulwini esisha sithi nangamasabatha. Umuntu okhomba umuntu ngomunwe uThixo kwaphela nangu usesihlalweni. Nguyena uthi wemuntu wami gcina umthetho. Ma uNkulunkulu ethi ungayidli ingulube, kufika umuntu kuwe athi idli ingulube ungamlaleli. Ngoba kungumuntu ntu lowo. Ma uNkulunkulu ethi ungabuphuzi utshwala, kufike umuntu ntu athi kuwe phuza utshwala ungamlaleli. Ma uThixo ethi gcina amasabatha ami, kufike umuntu athi kuwe ungawagcina amasabatha gcina amasonto ungamlaleli. Ngoba ngesiyo uNkulunkulu lowo muntu ungumuntu ufana nami nawe. Kodwa uThixo kuphela ozokushintsha lokho. Abasekorinte Bukala isahluko 9 verse 24. Hambane emthethweni yami nigcine izahlulelo zami nezimiso zami bese niwenza abengcwele lawo amasabatha ami nginguJehova. Anazi yini maNazaretha ukuthi bayagijima bonke abancintisanayo ngokugijima, bagijima imarathon bonke nalapha emasontweni bagijima ngemthetho, kodwa thina sigijima ngamasabatha kaThixo. Kepha munye kuphela owabelwayo. Gijimani njalo. Asigijimeni njalo maNazaretha ngemthetho kaShembe. Ukuba nizuze. Ukuze-ke sizuze ungene ezulwini. Bonke abancintisanayo. Basithiba ezintweni. Bayithiba ke bona kuzo zonke izinto ezenzekayo emhlabeni. Labo benza ukuba bazuze umqhele obunayo. Labo benzela ukuba bazuze umqhele obunayo. Kepha thina ukuba sizuze ongabuniyo. Kepha thina ngoba sigijima ngamasabatha kaThixo senzela ukuzuza umqhele ongabuniyo oyosifaka ezulwini. Njalo angigijimi ngokungathi ngingaqondisisi. Njalo angigijimi ngokungathi angiqondisisi. Angilwi njengoshaya umoya. Angilwi ke mina njengoshaya umoya. Kepha ngiunqoba umzimba wami. Kepha ngiunqoba ke mina umzimba wami. Ngiwenza isigqila. Ngiyabona kunekama. Ukhona ingodlongudlu, ukhona amakhosazana ngapha. Sonke sihlezi eindaweni ezehlukene siyayithiba sizelela uThixo. Funa lapha sengishumayele kwabanye. Funa ke lapho sengishumayele kwabanye. Ngilahlwe mina uqoba waseKorinte besibili. Sahluko 13 verse 5.
njani sekukholweni? Asihloleni sonke maNazaretha sibone ukuba sisagijima ngayo yini lemthetho kaShembe. Nizilile. Sizilinge. Anazi yini nina ukuthi? Anazi yini maNazaretha ukuthi uJesu Kristu kunina. uShembe uphakathi kwethu nangu usesihlalweni. Uma ningasibo abalahliweyo. Uma kuthina singesiba abalahliweyo. Kodwa ngiyethemba ngithi. Kodwa ngiyethemba. Niyakwazi ukuthi. Niyazi nina ukuthi. Thina asisibo abalahliweyo. Asisafanele ke thina isihogo kuphela uma sihamba phezu kwamasabatha kaShembe asiphile wona. Ngiyakhuleka kuthi. Ngiyakhuleka kuthi. Ukuba ningenzi okubi. Ngiyabonga. Asithini masithandaza sonke noma siye kuye sicele asenze sibe ngamaNazaretha wangempela singakwenzi okubi. Johane 3 verse 1. Johane 3 verse 1. Wakukhona umuntu wakwaFarisi. Kwakukhona umuntu wakwaFarisi. Igama lakhe uNikodemu. Igama lakhe kwakunguNikodemu. Induna yabaJuda. Wayephethe inkosi lena kwaJuda. Lowo weza kuJesu ebusuku. Waluzwa lolu dumo lwenkosi uJesu. Wathi kuye, wasenyenye ebusuku. Rabi, ngoba bethi phela lona ngumkhohlisi wasenyenye ebusuku bangabonwa ngabantu. Wafika wathi kuye, siyazi ukuba ungumfundisi ovela kuThixo. Rabi, siyazi ukuba wena ungumfundisi ovela kuThixo. Akekho umuntu ongazenza lezibonakaliso. Akekho umuntu ongazenza lezibonakaliso uThixo engenayo. Ozenzayo uThixo engenaye. Ngiyabonga. Kunjalo namuhla. Akekho umuntu ongazenza lezi zinto ezenziwa nguShembe uma uShembe engenaye uThixo. Amen. Amen. Ngelinye ilanga sasisuka la eMiddelburg siye entabeni Dlangakazi. Sithe mas singene ePetritif sathola iphantshana kwaseKwandeni. Sathatha isipewili sasifaka ngoba bese kuvaliwe naseyitolo. Sahamba sofika entabeni. Sakhohlwa ukuthi asinasipewili. Kwaba mnandi entabeni sabuya. Safike sathela sagcwalisa ipetrol la eFryhead. Awusashintsha yathathwa umnikazi wayitekisi. Angazi kube kwakudriver mina. Mhlawumbe ngabasekho. Ngoba ngiyalithanda ifunda. Sathi masiphakathi kwedumbe neFryhead. Sathola enye iphantshana. Itekisi yashaya uzigzag, idonsa itrailer emuva. Yashaya uzigzag isabembeza uShembe. Awuyathi ngathi iyasileka itekisi. Sayeke ukumemeza, angazi yamphunyuka kanjani udriver. Yaphenduka itekisi yabheka eFryhead la siqhamuka khona. Yahlehla nyova isibheke edumbe. Ihamba nyova, ihamba reverse. Kwakungathi yandisa. Sathula sonke sesilindile ukufa. Wasala umkhokhelo yedwa wasendlela nhle eMiddelburg. Usashona ngiyacela umkhulu uNyazi Lwezulu uhambele khona ePlay. Amen. Wamemeza yena yedwa ethi Shembe sisindise ngazathi hayi umkhokhelo uyawesaba ukufa. Usamemeza nani ngoba sesifile. Wasisiza umthandazo wakhe umkhokheli ngoba yasiyaphuma itekisi yaqonda odongeni yafika yashaya ngetrailer yema. Saphuma singena myoto. Sagcwala zonke inkalo sesiyophefumula. Itrailer nayo naletekisi I'm sure akasipendanga even 1,000 rand. Ye damage eyayikhona. Sisindiswa inkosi nayi sesihlalweni uNyazi Lwezulu. Amen. Kwanginika isifundo lapho ukuthi as long umphefumulo ungakaphumi ungayeke ukumbiza uShembe. Amen.
Ngelinye ilanga na umfundisi uPhoko. Ugibeli isikorokoro sebhayisikili. uIDP. Biswa ngenye indoda. Umana lapho umfundisi walibhirika ibhayisikili yasiyacela le ndoda. Umfundisi ngicela lo muthi obethele ngawo lapha ekhaya. Walandula umfundisi wathi anginawo umuthi. Ngiyakholwa kwa Shembe. Yathi ufuna mali. Walandula umfundisi kube yimi ngabe ngagaya imithi ngokuthanda imali. Ngabnikeza ngathatha imali ngafaka esikhwameni. Kodwa walandula umfundisi cha anginawo umuthi ngiyakholwa mina ngikholwa ebuhleni bokuphakama. Yathi ufuna inkobe ingaki. Ngikunikeze zona. Kanti kwenze njani wendoda? Yamkhomba izandla ibhaleke le drug eyidabule. Ngithi bekulapha kwakho ebusuku ngizokuloya. Kodwa ngithe uma ngibamba locingo lwalushisa kwangathi kuphekwa uyabona uma kuphekwa amafutha kuphekwa apheke ama chips. Kodwa lwalunjalo locingo. Mangithi ngiyabamba ngihlala phezandleni. Ngijimeke kulala khona yileso. Yathi ngihlulekile le ndoda ukungena emzini kaMfundisi. Amen. Silele thina ebusuku uShemba kalele. Amen. Ugade imizi yobaba silapha nje nasishiya imizi yethu uShembe uNyazi Lwezulu luyigadile lemizi. Amen. Hambisani lezi zindaba. Engenaye uthi. Amen. Ngiyasebenza lapha leso. Ngilelo indoda ethile engakholwa lapha ebuhleni. Apply position ethile. Yabo kwa lezi ayikhathi phela sasathembele kule ndlayo. Ama cellphone ayingakabikho. Iyayibona le ndoda isupervisor yami ibona ngiapplyile. Yangibiza apply umsebenzi osonke kanti ke ya apply yahluleka mase ngi-apply ngithathela phansi ngoba phela ngireport kuye ihlakaniphile yona kunami kanti ayihlakaniphile ngathi yebo ngi-applyile wathi hayi uhluleke usibani nosibani akasibali yena ukuthi uhlulekile kulunge kuloya msebenzi. Ngathi ungangifanisi nomunye umuntu i-interview yapreparelwa. So nami ngizoyipreparela ngizophumelela. Yathi hayi noma ngabe uthembele uShembe wakho ngekulunga. Ngathi uyazi bengakacabanga kuyocela kodwa usungicelele sengiyitholile le position. Ngaya ku-interview ngaphumelela yangibuza. Ngathi hayi besibaningi kodwa ngazi. Yabona sekufika ifacts. Sesiyobhala i-psychometric test. Usho ukuthi uphasile. Ngathi yebo ngiphasile ngoShembe osesihlalweni. Amen. Yathi hayi ku-psychometric test yakubuyayo. Ngeke kulunge. Lo Shembe wakho sowulahlile. Ngathi hayi kuhle ngoba lokhu uyangicelela ngizophumelela. Amen. Ngaya ku-psychometric test abuya ama-results ngiphumelele.
kwabuye incwadi ngayithola iposition awukwase kuyasala ke imihawu kanti neposition iyacelwa bengazi iyaqhamuka enye engikuyo njengamanje angiyifuni ke managerial position ine stress kodwa ngiright lapha engikhona ngoba ku managerial position usayinela nemali ongayiholiyo wena kodwa iholelwa umuntu oliphansi ngayi applyela leyo position ngayicela enkosini uThixo lenkosazana ngibuyo le position namanje Amen. yangibambi COVID na umfundisi uNtombela ungifakaze ngasehambile wathi uma ngibona ukuthi sengiyahamba kuhle uba namafoni contact numbers wabaxoxa wahamba nobaba Amen. ngoba kwathi uma ngibona ukuthi sengiyafa ngamfonela ngathi ngicela ungicelele enkosini bengakafuni ukuhamba sengiyafa wathi kwenze njani ngamchazela ukuthi hayi singigqobile lesiwa wathi ngikho khona ebuhleni ngizofika kusasa ngathi hayi la kusasa ngendlela engibona ngayo lizofika kodwa leli yalanga angiboni nokusa futhi ngeke kuse ngendlela le ngijaha ngayo ngakusasa ngathi ngiyamfonela wathi usemabhananeni ngathi ayisala kahle manga kuphumelela kuzo zongcwaba wethuka umfundisi wathi cha ngeke kulunga awuthi ngifonele enye inkosazana ehamba nobaba wayifonela wayichazela yabuya impendulo yathi ngeke asafa lowo wathi ngizomphilisa lapha yana esibhedlela ngimkhipha kuyele einganeni zakhe mawushembe kwazi ukubamba umphefumulo womuntu ungaphumi kule nyama esiyembethe uthi wena ngibani Jehova. kubambi lo wami angisona isipoki njalo Amen. kuseseyimi Amen. yangiphilisa inkosi uNyazi Lwezulu wawuhlukananga umphefumulo nenyama ngisaphila nalamuhla Amen. ngidlule ngemzini wakho walena ekukhanyeni kwaNdebele ikhona indawo esandikezwe kanti ke before lungakahlali noNyazi esihlabeni khona inyanga eyayikhona lapho yana imbimithi exactly la kunalomphembe khona yathi mayimba imbimithi lwafika uNyazi wathi indawo yami ungaphindi umbimithi lapha yalalela le ndoda noma leyo nyama ayisawumbanga umushi lapha safika isilo samaNdebele sasinikeza indawo hayi ngibona into enhle ebuhleni ngiyifuna lapha kwaNdebele Amen. wayikhipha indawo saya nomfundisi uNhlabathi nomfundisi uSimelane sayoyibona saba late ngoba sasakha lesithabathaba bafika abantu bayithatha saya sobika yabuya inkosi yamaNdebele asinikeza enye indawo sathi salungiselela ukuyibiyela yafika enye icompany yayithatha ayisabuyele esilweni sesingazi ukuthi sizofika isithini sayilahla amathambo sachaza inkinga zethu wathi hayi nginika 3 months uma ngabe nginika indawo bese niya acta kule 3 months saya enkosini lapha yana ekhaya lethu ophongolo sayolubika lolu daba sasihamba naye umfundisi Mavuse sizomvangeli wathi ambani ungakhela umphembe uzeke babona indawo ukuthi ngeyami exactly la bekumba khona leya nyanga imithi khasa wakho umpheme waqhutshekwa ikhona le ndawo namuhla lena eyathi le ndoda ungaphindi umbimithi lana indawo yami indawo yoNyazi exactly lapho Amen. zolo lokhu lonyaka uphelile uyile baba lapha yana kukhona inyanga ekhona esigcwele inyanga lapha yana kukhona inyanga ekhona
kunesizimbe esekade sikhona nje kunagcwele amanzi lidamu yathi le nyanga ngizofuya inyoka yami lapha ngifuna ukumbona lo Shembe ukuthi uzokwenza ufikile inkosi yamakhosi wakhonjiswa leli damu uthiwa ngangekho nabe ngibhizi ngama exams lapha ecompany wathi hayi inkomo zami ziyophuza kamnandi alisekho lelo damu namhla lishile angazi inyoka izohlalaphi sekunenye inyanga esihluphayo inkosi yamakhosi indawo wathi asiyibiyele sayibiyela bafika baluthatha ucingo olunye nje lusemzini abantu siyababona lolu cingo yilolu kade sibiye ngalo lapha abali futhi bayavuma bathi yebo yilo lolu cingo kodwa manje sithinta khona amaphoyisa sase sifaka ke udonga sibiyela le ndawo kukhona inyanga engaphakathi ngikhuluma nje idayi ngizolubhidliza lolu donga mina ngakhile la isendaweni yakho baba akunokuthi size siyothintana izandla mhlawumbe nemithi sogoqana izandla sazi sesilibika kuwe inkosi yamakhosi ukuthi awukhulume nale nyanga isuke endaweni yakho uShembe njengoba ehlezi lapha maNazaretha kule misebenzi engeyibalayo unguNkulunkulu amen akekho futhi uNkulunkulu yayisho njalo inkosi la ithi muhlu uNkulunkulu ohlala nabantu sasingazi kusho ukuthini nawo usesihlalweni uNkulunkulu ushilo lonyaka uphelile wayifunda ihlabelele wathi uNkulunkulu sengihlala phansi Isaiah 46 verse 4 bese ngibuyisela esihlalweni sobukhosi Isaiah 46 verse 4 Noseniguge ngisenguye njalo noseniguge ngisenguye kusho uNyazi njalo Nosenibe mpunga nginithwele futhi nozenibe mpunga nginithwele sithwele uNyazi Lwezulu amen ngenzile ngiyakuthwala ngiyakunithwala yebo ngiyakunithwala nginisindise niyakungifanisa namuphi na siyakumfanisa namuphi umprofeti noma umfundisi okhona emhlabeni uNyazi Lwezulu na ningenze ngibe njengani na sibenze siabe njengalowo mprofeti noma lowo mbishophi uNyazi Lwezulu na ningilinganisa nobani bese simlinganisa namuphi umfundisi konke abafundisi abakhona emhlabeni na ukuba sifane na afane noShembe na akakho uye yedwa uvele ezulwini usiholela khona futhi Nkosi yamakhosi amen Siyabonga amazwi omnandi sophiwe umfundisi wenkosi inkosi izimbusiso. Amen. Sizobala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sama-28 sizocela umbangeli uMathonsi wakhona lapha ekhaya asihola ngesihlabelelo inkosi imbusisa. Nkosi busupha amabangcwele.